Uyazi bafowethu, kunomuntu empilweni othola ukuthi akanayo umuntu athandana naye, kodwa usevele nje ubishe inkingeni zothando engakaliqali kusho ukuliqala nje, kukuthi vele make wangena nje ngokwe mentality yakhe, izinto ezibusa ekhanda lakhe izinto eziyomdalela inkinga nje othandweni. Uthatha ugcwele inxushu ongayazi ekhanda lakhe, vele ngeke abe nepeace. Wangena othandweni ngeke azabe nepeace sidalo. Omunye kungaba ukuthi nje khona umuntu onempi nje noma mezala kusho bemsulwa, othatha wezwa ukuthi abantu bakhe babe nenkinga noma mezala noma odade wabo babe nenkinga, usenenkinga noma mezala ngamazi akaqomi, kodwa usethi nje qoma, usekuhlalela ukuthi unyoko kodwa akamfuni. Ukuthi ilungelo lomama kanankinga akafani nabanye omama basho bagcina cha usenenkinga yena. Uyayibona ke leyo nto omthini into njalo. Yes, othi unenkinga nezingane nje ezalwa abafowenu. Yes, akayifundi ufuna nje ngathi uye nezingane zakhe. Make wathi wena ukhuluma ngeza abafowenu, usugadlile kwasuthuli suthulo ongalwazi. Yes, inkinga nje abantu ababhekene nazo. Yes, ababhekene nje nazo. Uhlezi nje ugayibozi, ugayela abantu angabazi noma ba right noma banjani, ugaya nje ibozi yena. Ngafuni yimi nengane zami. Omunye angafuni wangane zayo indoda nje qobo, zayo nje indoda. Yes, usevele nje ubishe inkingeni. Uyazi bafethu, khona abantu okudaliwe nje ongeke abe kushekhala eyiginqo, ongeke abe unumber 1 endodeni. Ongeke ekhala nje iginqo, uthothi salukwazi simbekile nesivula inhlahla sikazi saba unumber 1. Kodwa sikaze nje akukhathalekile ukuthi usebenza kahle, bakhona sibazi abasebenza kahle kabi, kodwa noma yiluphi uthandathu ungena kulo ufika ube unumber 2. Uthothi futhi uzoba unumber 2 kuwabhence noma ufika ube unumber 3. Uthathi leyo nto yenzeka kuwabhence, kodwa umuzi ubambile wabhence njalo, kodwa umuzi ubambile futhi nawe uvunyelwa uye ukuthi ngena kulungile ngena. Uzokwakha umuzi athi nawe uzokwakha umuzi naye wakha umuzi, nomunye umuzi wakha ngento zakhe, nomunye wakha ngento zakhe. Angifuni kuba explicit. Ngisho ukuthi ke bakwethu ufuna neyikade izinto ezizingxaki zisekude yasinayika, ngifuna into engiyibonise ukuthi le izongicasula ngingadili nayo manje. Fanele ngithi ngifika kuyo mangiyibone nje sekude ukuthi izongicasula, fanele ngithi ngifika kuyo ngoba kudala ngidilile nayo, sengifika kuyo sengiyahleka. Aphandle maye ngijuma nje, maye ngijumanga fanele ngifike kuyo sengihleka, sengi right, sengilungisile lokho. Kodwa ke maye ngijumile ngizokhaqa sindu kusentime kuzokwenziwa njani phela, sekonakele, uyabona. Kodwa mangiyibonise ukuthi yabo le izongicasula le kanje ngicinga indlela ukuthi ngizodila kanjani nayo, ngendlela ukuthi ngangicasule, uyabona, ngizodila kanjani nayo ngendlela ukuthi ngangicasule. Nabona uwazi ukudila nento iyikude. So ke bafethu angazi abantu bayo kulwela kanjani ukuthi bavikele izinkinga ezingenasidingo, abathi befuna into ebalulekile, uthando, befuna ukugcinwa nokugcineka. Yazi wonke umuntu wesilisa noma wesifazane uyamdinga umelusi, wonke umuntu uhlakaniphile noma uhlakaniphile uyamdinga umuntu ozokwelusa, ozoba seduze kwakho njengonyoko, abe seduze kwakho njengoyihlo. Simele lokho nje zwe lasemhlabeni, ukuthi akube umuntu ozomthemba njengomama, akube umuntu ozomthemba njengobaba. Yes,
ozobamba indawo yobubaba kuwena. Wonke umuntu uyamdinga umuntu onjalo. Mawuyidlalela ke wena imidlalo yothando akayinkinga yakini leyo. Inkinga yakini ke leyo mawuyidlalela imidlalo yothando wena. Ungagxilile. Njengalabantu abathi athi we ufuna ukungilobola uyalobola ubani? Hey daddy bunga athi ngiyabona. Usefuna ukungishada kathi ngiyabona. Angakabikho ready awukhuluma ihlazo. Khuluma ihlazo umuntu ayixoshe inhlahla isondele eduze kwakhe ayixoshe. Akabikho ready. Kodwa ready for ucansi. Kumuphi umzimba? Kabani? Kumuphi umzimba kabani? Ngoba lona uyalifuna. Kumuphi umzimba? Konje wathiwa imizimba yenu. Bathiwe yenu konje. Thina sakhula kuthiwa inkomo ekababa. Kwakuthiwa inkomo ekababa thina masikhula. Yikho amantombazane angalesa sikhathi ayazi ukuthi ayiphathe kanjani ngoba ayazi ukuthi unento yomuntu esemzimbeni wakho kufanele ayigcine kahle. Hlala ngentombi manje uba senagqoka lezi zinto enizigqokayo ingcubule bese nihlala ke nithi deveke. Uyabona? Kodwa hlala ngentombi. Hlala uyigade into kayihlo. Hayi njengoba phela nisizukulwane nesithi izinja. Uyabona obaba bayizinja. Manje bawileso sizukulwane kusenkingeni ngoba uphucwa into kufanele ngabe iba ipride yakho. Kufanele ngabe uyiqhatsha ngayo lento. Uyabona? Le ayikhathalekile ukuthi nixhumene kangakanani. Yes. Ayikhathalekile nixhumene kangakanani. Nobaba. Kodwa uzobona ubuqili bukaNkulunkulu ukuthi wanixhumanisa kangakanani nobaba nomama. Akufaka igazi labo bobabili lapha kuwe. Owehlunyuka yonke iminyaka eyiphila. Uyiphila negazi labo. Noma ngabe uyabathuka, noma ngabe ubenzani negazi labo. Into ngaya kuyimunca ikhipha into layo nje kuwe. For lokho. Bafethu yabona umhlaba umi ngenye indlela. Umhlaba lona la emhlabeni kuyadinga ukuthi ukwazisa uba nezinto ozazisayo. Uma kunabantu ongabazisi abayigazi lakho impilo yakho shuthi yahlathisa nje. Ungazisa abafowenu. Ungazisa odadewenu. Ungazisa abazali bakho. La emhlabeni awuyiphileli. Siyaphilelana la emhlabeni. Ngilesa sizukulwane esithi konje mangibonakala nje ngishaya intombazane lapha emphakathini. Abafowethu bazoba yini bezokuthiwa umfowabo odadewethu. Mangibonakala ngenza izinto ezibudlapha nje ngibambana namantombazane lapha senze izinto ezibudlapha. Abantu bakithi bazoba yini? Ucabange bona. Intombazane icabanga ngobhuti bayo ithi isabo obhuti bayo isabo obhuti bayo abancane. Cabanga abazali bakho ukuthi abazali bami bazoba yini. Ngoba wonke umuntu lapha ehamba khona kuthiwa delo wazi ihlo nonyoko. Kusengakhulunywa ngeinkinga zabazali bakho lapho ukuthi banankinga zenthiwa nje delo wazi ihlo nonyoko. Mawusuwenze kahle sifisa ukubona ihlo nonyoko. Sifisa ukubona ihlo nonyoko. Yes. Athi uyavela. Kutholakala ukuthi nje hayi ubaba uyiphuzela utshwala nje akanendaba futhi akanake nakunakazi nanokuthi khona ingane ezele washo kwacima kodwa wena umakhela isithunzi. Bathi wenze njalo unkosikazi ohlakaniphile. Uthola ukuthi indoda yakhe nje iphuzela utshwala njani kodwa yena ngendlela aziphethe ngayo uyakhela isithunzi ngendlela ongayazi. Kanti namadoda la ngaphandle ahlonishwa
futhi nje wona lawo impela okuthiwa yaphuza njani iwona ofica ehlonishwa ebizwa ngobaba kuthiwa ubaba lelo gama likhulu lihlonipha umuntu lelo gama kuthiwa ubaba ufice lawo ifundiswa lezi ibizwa ngoJohn ifundiswa lezi uJohn kakhulu ifundiswa kuthiwa baphucuzekile ngithi baphucuzekile benza icala kuyicala leyo nto leyo kakhulu umuntu wesilisa egcekeni ungazange umethi igama ufika nje umkakhulu kuyicala kabi nje kuyicala kabi nje yabona so umuntu uyamakhela isithunzi ngendlela oyiphatha ngayo wakhela abazali bakhe isithunzi bengenazo wakhele abafweni isithunzi wakhele odadewenu isithunzi bengenazo sakhiwe uwe nabo ngokunjalo kwazi ungathi ingane mayithi hey inqonyiwe lapha kwalanga kuthiwa ngophe kwalanga hayi okay hayi lungile kumuphi umuzi makuthiwa hawu lapha amantombazana khona nje kuthiwa hayi kulungile asithembe le yakhe izingcono ihlukile kuthiwa asithembe ihlukile yabona inkinga leyo isibuyela kule yanto yokuthi umsono wembabala ungena ekhaya yabona isibuyela kule yanto noma le isukisho le yanto esukisho kakhulu lesasisho umuntu ozalwa abazali abathakathayo noma abanukeka ngokuthakatha ukuthi leyo ntombi ungayisondeza eduze kwakho ungayisondeza eduze kwakho bathi umsono wembabala ungena ekhaya ngoba isondeza eduze kwakho uhamba uyibona inkinga yahamba ivuka into yakubo uthi inkinga kubo bayixazulula ngomuthi kubo inkinga bayixazulula ngomuthi bayi ngomqondo bayixazulula ngomuthi uzoxazulula kanjani inkinga ngendlela yakubo yabona ebafethu so kunjalo yabona kufuna sifunde ukucabangelana nje sizalana wazi into oyenzayo uyenzela isibongo sakini ube negugu lesibongo ube negugu lesibongo sinomnikazi isibongo bafethu umnikazi wasoqala lo nothi kuye baba umnikazi wesibongo lona nje uthi kuye baba umnikazi wesibongo loyo naye wasinikezwa yilo ayethi kuye baba lento ibathi ni relay kuyanikezelwana lento yes yiko kubalekile indlela insizwe iphatha ngayo indlela nje insizwe iphatha ngayo ibaleke ngendlela ongayazi ngoba ugijima nenduku akukhathaleki ukuthi uyicoshe phansi leyo nduku wena kodwa kuyicoshileke phansi mawuyicoshe phansi ugijima nayo khona into ofanele uyomnikeza insizwa zakho nansi nduku gijime nayo kuvikela isibongo wathi ubaba lapha emndenini ujamba lakeni mamba yesiwa nonke inkimbi intambo somtsha wentombi sibongile gundi ikhanda ngoba zonke ife bese igundile nogwaja vuka uvunule ngoba nazi izinja seyifikile uyezwa wathi ubaba mntanami akutshela lokho hayi baba ngizalayo baba emndenini wathi ngiyakutshela lokho ngoba ngazi ukuthi ngisaleleni emhlabeni abafuthu behambile futhi ngikutshela oyihlo bengekho ngikutshela onyoko bengekho ngikutshela odadewenu bengekho nabakoti benu bengekho kuyimi nje nawe yes wathi njoba ubona niba ningangaka sizwe sakwalanga ingoba sasebenza ukuthi nibe khona wathi uma ningawasebenzisa amantombazana ngeke nande funa amantombazana niwasebenzise ukuze nizokwanda wayenginikeza induku nansi induku gijima nayo yes ngenhlahla ke leyo nto wayekhuluma kumuntu onayo nenhlahla yembewu ngoba ayinakho ukuhlakanipha lento yembewu ngeke nje uthi wena uhlakaniphile
Sesibabone beqhosha nje abantu aqhoshe ngezingane umuntu. Uthi uqhosha ngezingane lo. Akazi ukuthi umuntu ozelile nofelwayo. Umuntu ozela umuntu akafela umuntu ongenayo ingane. Umuntu ofelwayo lo ozele. Manje uma uqhosha ngengane, uqhosha umuntu ongamazi noma usazoba isibotho. Umuntu uba isibotho kade esebenza kahle, efundile, right abe isibotho ajike endleleni kwiqi. Yini oqhosha ngayo lapho? Qhosha umuntu bamba umoya udo, bamba umoya uzohamba uyongena ethuneni bamba umoya. Ngoba umuntu uyaba umuntu yena angazala abantu. Avela azali imfaduko umuntu. Thothi wena uqhoshile ngayo isizukulu sakho. Sipenduke imfaduko, sipenduke imfaduko. Kuthiwa hey ngendlela uNkulunkulu waba eqhosha ngayo. Ethi uzela insizwa yena insizwa zozala insizwa zozala kuphi la umhlaba lo. Umhlaba lo mningi imizi esiyibonayo thina ifa kwakuwo umzomnumzana azala insizwa futhi insizwa izala impuphu. Zizala impuphu insizwa. Noma lezo insizwa zibe zinsizwa nje ukuthi ziyavuka ziyageza ziyaqhoka zibe right abe insizwa njengalokho kodwa abe impuphu enjalo nje abe impuphu angazazi ukuthi kufanele nginyathele phi ukuze lo muzi ungacwili umuzi wakithi ucwiliswa yini bashayise pho baba ikuphi la kufanele ngilungise khona ngoba lento yensila yakho mawucabanga ukuthi wena uyakwazi ukuqhelelana nayo sawubona. Yabona uma ucabanga ukuthi insila yakho uyakwazi sawubona usho ukuthi uyafika wena fanele sikubingelele. Uyafika. Ngeke insila yakho uqhelelane nayo. Insila yakho nje yohlezi kuwe. Yesu. Yohlezi kuwe insila yakho. Ukuthi kukwamamncane kukwamamkhulu lapha nina ningaba kwamama ubani noma ningakuba gogo umasibani bani insila yakho ngeke sithunzi sakho ngeke usibalekele kunigada leyo nto kunigada mina kwafanele ukuthi ngithathe isinqumo sokuthi elinye ilungu lomndeni ngiyavuma ukuthi liye old age home noma ngivumi ngathi inhlanga mina ngeke ngathi hayi ngizokweseka noma isiphi isinqumo esithathwa yinini enihlala naye egcekeni noma isiphi nje isinqumo enizosithatha nini enihlala naye egcekeni ngizoniseka ngoba yinini enibona ubunzima bakhe kusenemini ntambama nini enibona ubunzima bakhe njalo inini enibhekene nobunzima mina ngizovela nginqume nje ngihlalele khona ngingabuza ubunzima bakhe ngithi mina ningamusi lapho ngithi mina mseni ngathi angikwazi ukwenza isithatha isinqumo esinjalo isinqumo esinzima ngoba lo muntu ugijima igazi lami kuye gijima igazi lami njobe kuleyo minyaka kuyona mhlasimpe nje mangike ngasithatha lesi sinqumo ngathi mina ulungile mthatheni msene old age home sengithatha isinqumo eseseyoba ukhondo ludo ozothi singafika kule minyaka ekuyona nje sithi uthi uyafika kuyona ufike nawe usukhondeme ngendlela ethi akasekho umuntu ozohlala nawe akasekho umuntu ozokubekezelela njengoba singabekezelelwa abantu thina siphila kangakanani ungagula ungabekezelelwa abantu uphila nje uphila futhi ungelacala kangakanani ungagula ke umuntu ogulayo phela unento eziningi umuntu ogulayo uyaqubulwa uyaphendulwa uyagezwa uyenzani ufanele asizwe kuyo yonke into yakhe yabona manje ungasithatha kanjani ke isinqumo esinjalo ngathi mina cha ngeke angifuni ukuba ukhondolo mhlawumbe yobe sengiyidalile lento ingilandela udu nami sisuke kimi ingene enganeni zami sisuke yazi into ikilandela umuntu eganile umbonda uselandelwa into yasikubo yabantu abazomhlaba umhlaba landela ingane uyizala nentombi ile kuthi landelwe into zakubo ziyilandele zithi nje into zakubo sila yabona so uyabona futhi umuntu onento yokuhola umndeni hola uzalo efuna ube careful inqomo oyithathayo careful athatha inqomo ncamazela athatha inqomo ithathiswa umfazi bukisisa inqomo ithathiswa umfazi akakubonisi uyibuka uyiphenduphendule leyo nto ngoba baka abantu besifazane bakuvelele nombono ubona ukuthi la cishe ngabisha akuthakule kunyule so biza ukuthi wena bukisisa ngaso sonke isikhathi athatha inqomo ncasukile cha athatha bukisisa ukuthi siphuma kanjani makunje
uyabona senze njani makunje uthi uBW Vilakazi khuluma kancane wenze kakhulu usho njalo mayethi kuyini ukwazi tshele mngani kuyini ukwazi gqoke kahle njalo njalo bayayazi abadala lenkondlo engikhuluma ngayo kodwa nje uthi khuluma kancane wenze kakhudlwana yabona mawuhola umndeni ilokho ke bafethu bengithanda ukukhuluma uqala ukukhuluma okunye uvuka okunye endleleni uvuka okunye bese ukhuluma okunye uyabona kodwa ke labo esigcina sixoxa mhlasimbe ngezihloko engisuke kade ngike ngakhuluma ngazo engathi makunento engisuke ngiyeqila ayinisisa kuyona engathi ningasho ukuthi ayindoda kodwa uyeqile lapha bengithi uyanamathela kule nto wasuyayeqa nje wathi hala muzwedlula ngathi unganamathela kuyo sobe sesinamathela ke kuleyo nto sidile nje nayo nje ngqo yabo kodwa manje bele nkulumo bengiyiqale ngabantu ababaneyinkinga othandweni bengakabi neyinkinga thothi useneyinkinga nabantu besilisa banayo leyo nto uToda akayitholi intombi kodwa nje inhlelo zakhe zonke zithi nje wayithola intombi zivele nje sekuneyinkinga thothi sekuvele sekuneyinkinga ngiphathi khona ezoba nomqonjwana obushimane into umuntu ohlala nje ukuthi uphila la ekhaya uyondliwa la ekhaya makufanele apply into ethize nenzeni unikezwe imali ayokwenza lezo zinto kodwa unesifungo nje enhlizweni yakhe uthi nje ngasebenza ngitholela umuntu wami soyihlala naye le bamcasulile laba bantu bamondla abamnakekelayo njengamanje ubacasukela uyafa nje uthi nje ungathola umsebenzi ngiyasuka kulabantu ucasuka ufile ucasukela abantu abamsizayo ukuthi nje ngingathola umsebenzi ngiyasuka kulaba bantu ngathola ucasukela abantu abamsizayo abantu abamshintshela impilo yakhe abantu abamnikeze ilokhuzana amandla abantu abamqukulile bamfusha bathi yana lapha phezulu akacasukela umuntu uyafi bacasukela uthi nje ngathola umsebenzi ngiyasuka eduze kwapho uthi ngiyasuka ngiyithola intombi yami uyazi ke isidalwa idlozi angithi abantu sithandana nabo asiyikhetheli kodwa thina sathi siyayikhethela hayibo uma uphuma ekhaya kini nje wena waye ubazi ngani abantu ozohlangana nabo ubazi ngani yini uqondane ukuthi uhlangane nalabantu ohlangana nabo uma uphuma ekhaya kini yini ungaphumi sebedlule njobe inyoka izalana kangaka yini singahlangani nenyoka la endleleni angithi imvelo yesihlelela inyoka zisihogele sekude iqhayela endleleni ngoba imvelo ayifuni sihlangane nazo kodwa inyoka kufanele uhlangane nayo umoya uphambana nayo leyo nyoka bese uyahlangana naleyo nyoka leyo uyezwa ninqwamaneke ubona inyoka yodwa kodwa zisalana nqwaba kufanele abe hlala sihlangana nazo du kodwa imvelo inendlela elawula ngayo yonke leyo nto nabantu esithandana nabo sakhe izitori zokuthukana nani zokungahloniphani zanzani lawo bantu wahlanganiswa nabo lapho nje naqala khona ukushelana naqondaniswa ngamakhulu nje amabomu naqondaniswa wozoqondana nomunye futhi angithi akusibo bonke abantu beshelayo nobashelisayo yini lenza ukuthi niqondaniswe bese kufika ukuthi ayishele lengane ushele ngoba konke okufanele yakhiwe kuye funda uhlobo lomuntu ofana naye kuze isikhathini esizayo kuzokwazi ukuxazulula inkinga ezinje izingane zakho zoba nezinkinga ezifuze inkinga zalomuntu zifunde inkinga zalomuntu ngena kuye thandana naye thandane naye akushaye akuthuka akwenzeni akuhloniphe akwenzeni imvelo iqondanise naye ngamabomu iqondanise naye akwakhela ihlazo akwakhela amahlazo kube njalo iqondanise naye ngamabomu asikhetheli uyakhethelwa nangu umuntu ozothandana naye nangu acoboza inhliziyo yini umuntu ezokuthi akathande wena kuba bonke abantu ezokuthi akathande wena unani wena unani
noma ngabe uhehwa into ethize ke yini ahehwe leyo nto baningi abantu banazo lezi zinto nazo yini leyo nayo wena abanye abangenayo ngoba la eSouth Africa zimbalwa ikhundla uthola ukuthi bambalwa abantu abasayibambile yini leyo nayo ke wena ehlukile nabo president nje abangafiki kusho eshumini la eSouth Africa abamnyama unani ke wena ehlukile khona ngoba hlanu nje sebefikile nabavotela sebefikile bangafiki manje uyabonaka bafike masifaka umhlanti manje uyabonaka inkinga leyo ayikho into nayo abantu abangenayo kodwa ngoba uzukhethelwe lo muntu ufanele uyofunda inkinga zakhe ufunde yonke lento ozobhekana nayo khona into ofanele uye-experience kuloyo muntu ufunda ukuthi amadoda ayadlisana amadoda ayathakatha ufunda ukuthi abantu besifazane bayadlisana abantu besifazane bayathakatha ukufunda kuloyo muntu uze wena kule mpilo wakhelwa yona esikhathini esizayo ufike kuyo nje usuqenqeleza usuthi nje uzoqamaqanqo usuthi esithi ingane yakho mayikutshela ukuthi nginenkinga uthi yani isho uthi okay uthi hayi ngiyabuya awube wenza ukuthi ngiyabuya mbele hayi ngoba ungenayo impendulo ngaleso sikhathi unayo nje noma uthi okay inkinga leyo Hey inkinga yabo umuntu yabona umuntu oneminyaka emithathu mangabe ungamnikeza iDenon kade edla iDenon inkinga yakhe leyo unenkinga nje senenkinga impela yathi ingane yami hazibona ngimfuna umzalo onganginikeza iDenon ngiyifuna uyabona inkinga ayigaxele enkingeni eqeda ukuyidla uyayeza kuthiwa ngimfuna ingane ukuthi naye usezothi angamfuna umzalo ukuthi uyabona eqeda ukuyidla kodwa unenkinga ngoba inhliziyo yakhe iyayifuna kodwa ngeke ubamnika njalo lento sengisho umuntu unenkinga elingene yena kodwa kuyizwa inkulu kuye sokuyinkulu so kufuna ingane yakho mangabe banenkinga ikutshela inkinga idinga umqondo kuwe ifice ihubala lento uyifunda lapho ifunda kulezi zinto odlula kuzo ngoba ayikho ingane yakho phela engeze ukudlula othandweni zizoqoma zizoqonywa zizogaxela izobisha sengaba yiNazaretha nje sekunzima nokuthi abantu ngithi abaqonywe kodwa kuyasiza uma uhlakaniphile qonywa hayi kuyasiza ngoba uyafunda into eningi ngoba ngeke uvele uthi usuka nje ubuhlangana nefro ohlangana nomuntu straight hayi ufuna umsamo wakho ube ukuthi uclean ngempela yakhe lokho ngeke kufana nalento lena yokuthi bafethu kufana nalento yokuthi ihlala sibona abantu bayenza lena uhlukana nomuntu straight noma ube straight noma ubaziwe ngakusasa usunomunye waziwayo ozovela nje useyena osaziwa owesilisa noma ngabe wesifazane uyaxhamazela leyo nto xhamazela simbone ngani abantu benenkinga kangaka abantu banenkinga madoda nenkinga abantu besifazane banenkinga wena umthola ngakusasa hayi akwazi kwenzeka leyo nto yenzeka kuphela ngenhlahla ethize noma yenzeke uthi bese vele khona ukuthi ubengekho eyonamba engasuku number 1 odevele khona nini ubudlelwane nawo phila phu yenzeka ke leyo nto uyabona noma kube ukuthi ke futhi uyaxoshwa nje vele lo mdala mayecoshwa bakulethele nje isidumo umuntu ozoba ilento abayifunayo uzokubona ngani ke lokho ukuthi uyaxoshwa uzokubona ngani lo oselethiwe kubiza uhlobo oluthize lwenhlahla futhi kwakhona lokho akusento ongavela ulala uvuke nje usuyazi ukuthi lo oselethiwe ngoba bonke labantu othandana nabo isikhathi uthando lisemnandi usuke ungayitsheti inyoka enhlukana kumbula ngasho njalo kwenye insizwa kwaButhelezi
esasihlala naye eGoli Alexandra wasitele nokuhle athi mina ngazini ngasihlukanisa nomasibani bani ayiphela ke inyanga mhlawumbe wabe yithathu ni ayizaqala inkinga oh mhlawumbe kwaphela unyaka ngishilo leyo nyaka nolandela lapha ayizaqala inkinga ngathi mina sangiqala inkinga sangihlasela yabona uhlaselwe zenkinga uzungazi noma ngempela kubheda mina yini ngoba nami ngithi wrong washo ubheka umuzi lithuli nami ngithi wrong naye uthi wrong nami ngithi wrong naye uthi ngenzeka ngempela yimo obhedayo kanti kwesakalani ngaze ngabuza omunye umuntu wangakithi elongazalwa nje umphakathi umazi ukuthi uyahlanya ayingamvimba ngathi mina ngeke sibani mani ngicela ukubuza yes lo muntu loyo ngicela ukumgagula nje wayengambiza umuntu ngesibongo sakhe bonke abantu abadithi ibongo emina kuphela engibiza ngesibongo sami mina wayengibiza ngesibongo sami mina kwangenzeka ukuthi nginikeze isibongo angidaceke ngesinye isibongo ngoba ngimthisha njengomuntu ophilayo ngangamphathisa komuntu engafika emhlabeni egula ngekhanda thugula ngekhanda angimthathisa komuntu ophilayo mina ushwazwa ngibontolo ungiphatha kanje yes mayehlangana namadam mfokalana sikhuluma into ephilayo ngamvimba ngalalanga kwanento ngathi nje mvimbe khuluma naye ngomvimba ngikhuluma naye hayi ayinenkingi kanje wanginike solution wathi hayi ngeke iphele inkinga zenu wathi ngeke niyadloba nobabili wathi uyadloba ngiyakuzwa nje ukuchaza wathi uyadloba naye uyadloba naye uyadloba wathi ngeke iphele wathi kuze iphele kufanele kube ukuthi omunye wenu uyehla uma wena ungeke ukwazi ukwehla kuyosiza ukwenyula ungeke ukwazi ukwehla ngoba ngayiphele manje ngeke uzokwehla ngayiphele futhi ezonke ziziphele ngiyafisa nje ukwazi ukuthi khona namhlanje sezaphela yabo ezinye ke ifihlala udu ezinye thothelayo sekwadlula kodwa nje hlezi inkinga yakhe ikhona lokho ikhona yabo ayifaniki yabo ngisho ukuthi ke bafethe la emhlabeni siyaqondaniswa kuyenzeka kusongela abantu bakini idlozi sengalifunda bafethu mina impilo yami angiphili impilo engiyithanda ngiphila impilo elawulwayo hamba la yenza lokho ungakwenzi lokho suka la manala yabona ukuhlanipha kwami akusebenzi sidalo ngazama ukukusebenzisa ngahluleka futhi ngazama ukusebenzisa ukuhlanipha kwami akusebenzi sidalo kusebenza into efunwa abantu abaphethe impilo yami yabona sebengifundise kahle ukuthi uyabona umuntu othi ufuna ukuqhelela umndeni uqhelela uzali ukuqhelela ukubalekela isithunzi sakhe bamphambanisa nezinto udu angithi bake bakunikeze kusho yona imali le bekuphambanisa nezinto bakunikeza imali uyiphathe bekuphambanisa nezinto wena uyitshela wena unehlozi impela ke wena kanti baphambanisa nezinto bakulahla ngayo leyo nto yona leyo nto yona bakulahla ngayo impela bakunika uthando uthola umfazi ungabi intombi ophucuzeke ngalendlela okubiza love efanele siye Cape Town love fanele siye kuphi just nje uthando lethu libe njani just nje ubona ngumtholi uyazi nje umuntu uthanda ukuthi sibe nobumnandi empilweni sibe abakuzalile abakulethela yonke lenhlahlo nayo bayiboncoma leyo nto cha bakulahla ngayo benze nje lezi zinto ezombhedo uyincome wena incoma ubontayo uyawuthole yena akafani no Prudence yes akafani no Edith hayo Edith kwakumquva nje ohlala ekhaya ukutshela ukuthi phela uthenga usimende mina ngizoyokha amanzi ekhaya uthenga usimende nje ukuthi kwazi ukuthi follow me yini ngizoyifollow me yini mina ngakho vele ubonto weEdith hayi lo muntu lona usefuna ukuyokhumfazela lapha ekhaya lokhu ke efuna mana ne18 ke manje hayi yabona no udolti lo ufuna ukwakhisa uvela umbone umbhedo idlozi lenze njalo balifuna uphambanisa nemvula
Uphambanisa nemvula nje lekunikeza umuntu wesifazane lona ozokwakhisa likwenza ungamfuni ukuthi lona ngeke azakwakhise nje sidalo ozokwenza ukuthi ubone emva kweminyaka ongasenawo amandla okushintsha ukwenza ubonke engadlala ngesikhathi sami lapha ngadla uthi ngaso sikhathi awusakwazi ukushintsha ukwenza phela ngeke mfowethu empilweni uqhathwa usemncane ufunda ukuvika usemncane kufanele uqhathwe usemncane ufunda ukuvika usemncane ma uzofikelwa isimo sewusemgangeleni wena ukhanya ufuna ukufunda induku emgangela hawo bakithi kufanele induna yesondele eduze ke lapho kufanele yesondele eduze ngoba phela wena ikhanda lizoba mabokoboko awushaba phemba liqede nya yes leze njalo ke idlozi yabo likunikeza amacebo ukuthi baleke uyocasha ngodonga baleke uyocasha ngengongoni baleke uyocasha ngeinhlanza mfukwe yakha amacebo ukuthi cashela ukuqhathwa wena ungaqhatheki ngoba lento yozalo yomndeni yokusondeza abantu abayigazi lakho iyukuqhatheka yebo khona ngiyazi ababongi kodwa wazizama ukubabalekela inkinga leyo kodwa khona ababongi futhi ngazi abantu abaningi abathi uyazi ubaba usizo babenzela obani benzelwa ubaba ukuthi obani benzelwa ubaba ukuthi obani kodwa wanele washona ubaba basilahla wanele kanjani basilahla wanele kanjani ngazi ngoba abantu abakanjalo vela ababonga abantu bozalo ababonga abenzela nje benzele baqhele bamelapha kuba ngathi futhi umuntu wena ophaphayo wona uma wawuphapha mase benempiko nje baba nempiko bamelapha kube sengathi wawuphapha nje wena kodwa futhi wabaqhelela hayi yakhala baba yakhala ade ngibabona mina beqhela la beqhela futhi abanye bangafundi ukuthi usibani waqhela kwamsiza ngalo usibani waqhela kwamsiza ngalo usibani wayengazi abaningi hayi uzalwela la ekhaya kuphela nje emphakathini nje ukuthi ubani waqhela ubani wafuna ukuyiphilela nomkakhe nezingane zakhe afike abancane bafika kuzalisiphi kuphuku kude lapho khona bafika kuzalisiphi kuphuku futhi bancika la emfanini bathi wenze nje okay angithi izingane leza uyikhetheli wena ukuthi ufuna ukuthi kuze ingane njani emhlabeni ibona laba bangala baze kuqala ingane abazokunika yona bathi ayasimnikeze nangi yani bathatha ingane bayifaka esibelethweni ayizala umakoti wakho wena uthi wena uzele handsome boy zonke ihlakaniphile kabi zonke ayikho ingane eziphuphu zonke ingane zonina ihlakaniphile uhlakaniphile abakukhule phela ukubona kulahlo nina lo wayethi kuhlakaniphile umlaxaze lapha khulile hayi bavele bamthumela umuntu vele wayelahlana vele wayengenasikhathi wayengenaso nje isikhathi bakunike yena umithe 9 months lo muntu uzumzali yes umzali lutshwala umzali nje lo ngamzala akhulu umkhulisa akhule azi ukuthi into eyigugu kuye utshwala uzalela utshwala azi ukuthi utshwala into eyigugu kuye azi ukuthi amantombazana into eyigugu kuyena amantombazana engahlala amantombazana nazenza uzokwenzani ngoba uthanda amantombazana umthanda abafana hlala sizwe lapha emsakazweni kuthiwa ayikho indoda emshelayo angayiqhuma ntuku khala induku la emhlabeni mancathi siyayiphilela la emhlabeni aseyiphileli silethiwe khona into esizobaphilela esizobalungisela inkinga zabo ababenazo nabazenza zingakaphathwa kwesikhathi ezoba babethi inkinga kwesikhathi ingakaphathwa neyezethu nje inkinga sadila nje ngalezi lemumva zamakhehle lemumva andungisa zona bakuvulele kancane mawubona ikho into mfethu ezobalungisela yona bakunikeze yonke into phakame bengaka idlozi ngakunika yonke into likunika yonke into lithi phakama likunika ithuba lithi phakama kinga leyo funa mangabe umuntu onenhlahla ukunikeza izinto eli zonke benovalo ukuthi why ngabe ngizoshiya ngihambe
ngabe ngifuna ukuvela ubuze bami ngoba hey isimilo somuntu sivela kahle phethe imali isimilo somuntu ayisivela kahle phethe imali ngeke usibone ngayiphethe ufuna iphathe bese uyasibona isimilo sakhe ukuthi okay kampani yabona yikho thina sayijwayeza nje emncaneni bethu at an early stage futhi kwasho wangicacela mina into wangisuye umuntu ophatha imali noyoshesha ukuphatha imali shisho wangicacela ngasheshe ngakho ipeace enhlizweni yami ukuthi kodwa imali ephathwa omunye umuntu ayiseli icala lo muntu akanacala phatha imali yakhe nami ngoze ngiphathe yami fana neyimoto mina ngaze ngishayele imoto yomuntu kule age engikuyona futhi sengavuma ukuthi ngeke kuze kwenzeke ngaqala ukushayela imoto e-driving school ngayigcina e-driving school ngiyoze ngiyithola imoto mhla ngayithenga uma ngiyocela ngiyithengile obese ngithola imoto ihlulele onke abantu engilamana nabo ngingena license yahlula abantu engiphila nabo abantu engizalwa nabo ukuthi bakunikeze bathi mina sithatha ushayele ngingena license bahluleka bebafundisa abanye kodwa hayi mina akekho umuntu wayethi mina awuyifunde ibambe hayi lutho kimi babe ngayenzi leyo nto bakaze bayenze kwaba ngathi nje bazongikhuphula bazongiphakamisa kakhulu banginikeza imoto ukuthi ngifunde ukushaya cha abafundisa aba umnyaka utshele futhi athi hayi kade ngifundisa usibaru wami ekhanda elilula ekhanda elilula axoxele wena kodwa wena ngeke akunikeze abanye bahluleka kusho sengine license bahluleka ngeke futhi angiyifuni nami hayi sidala stress ngithi nginikeza imoto yakho ngishayela hayi sidala stress mina ngifuna abantu mina ubasonto ingalo ngibenzisa izinto abangayihlelile ngifuna umuntu ayihlelile athi ndoda phela ujwayeza isandla akuselula ke manje sengimdala manje sengizongena egarage ngithenga imoto nabona thenga imoto ngoba naba befuna ukunginikeza imoto ngangise ku TV abanye abesibongo sona lese ngisibizayo abanye besibongo ngangisenza ku TV leso sikhathi ngingenala license ukuthi leyo nto ngeke izenzeke sengine license ngangasekho ku TV babe ngasafunike sikhona lezo moto babethi nathi thathe le isebenzisi isithothi khona isasekhona sekune license ke manje lutho abanye kwakuyilaba bamaqomana laba bakamaqomana ke hayi laba basuke befuna indlela yokuthola ikhala lakho nje futhi ngangiseku TV nakhona befuna indlela nje yokuthola ikhala ngifuni ke naleli ikhala webakwethu mina nginikezani nje lona noma yipi nje intombazane yakadlule esandleni sami angivumi nje ngalo sheshe ngivuse inhlonze kakhulu mawufuna lona awufuna lona ngivuse inhlonze phela ngibhekene nomuzi mina ngahlala ngakunikeza leli khala usho kufanele ube nenkinga lo muzi nento eziningi ezongidinga la kufanele ngiyizibe ngenxa ukuthi senginikele ngekhala kuwe so izinto ezithandayo umuntu sifazane angakunikeza imoto yakhe esebenza kahle kunawe ungasebenzi uzokufuna ngesikhathi asithandayo athi woza uthi ngapetrol ufake athi woza uyobona ngabe isikhathi awusezindoda wena usuliboy ayifuni into enjalo ngiyibonise ukuthi la uzongivukela lo hayi mana nemoto yakho mana esibona babeze bazonda abanye babeze bazonda ngapha bangakhi mhlawumbe bathathu hayi awume kancane emoto kumele nje ngishika uma kancane moto mina ngafika kanjwa ngamahashi ubaba mahashi angikwazi ukugibela kwalelo washi elisho ukuthi ke bafethi hey sengigcine sengingena endabeni zemoto phela nje ngisho ukuthi hey la emhlabeni kufuna izinto eziqaphe idlozi liyakwazi ukukulahla ngezinto bengathi khona izinto lekunika zona kanti liyakulahla kufuna ube novalo qapha ukuthi yini le nginikeza izinto elimina uthi omunye umshana wami malume awusebenzi malume
ubhekene nenkinga kodwa awukhulumi malume uphila kanjani hayi ngibaleke ngidle phansi ngathi hayi khuluma malume ngeke athi njengoba sisebenza nje mhlambe sisebenzele ukuthi sinaka amalungu emndeni yethu abhekene nobunzima malume khuluma hayi ngidle phansi athi ngeke malume kube nenkinga sikhona sisebenza engaboni le ntombazane yenzana kayithi hayi ngaze ngayitshela ngingathanda ukutshela umuntu mina inkinga ngibhekene nazo ngangatsheli ngisho umama umuntu ongizalayo abone futhi angimtshele lesa salwazi ngasihlupha bakithi abone ukuthi ayikhuleka umama kuzolunga maduzane kuzolunga athi khona umntanami ayikhuleka kuzolunga mina wami umama nje angafani nawe mina wami mama angamazi ukuthi uhola nini impesheni yakhe ukuthi uhola nini angamazi ngihlala la ekhaya noma ngingahlali la ekhaya ngamazi anginendaba angizwa ngaye ethi awusemholweni kusasa okay njoba kunezinsizwa uthola ukuthi nje noyintombi futhi uthola ibudget ngomholo wesalukwazi nakhona futhi ubudget amasavana yes nakhona ayithi ubudget into eziphilayo budget utshwala yes nazo lezo nto eziphilayo ngebudget uwe oh ngiqhasha ke nakule ngane ngeze ngiyitshele yabona ngoba emhlabeni angazi nje leyo ngane ngiyoyibonga ngane elinye ilanga hayi futhi kungcono senze ngayikhuluma lento ngoba izinto ezinjena kunzima ukuyikhuluma ngoba usuku umuntu umakhela amazinyo abushelelezi kulabo abanye abangasiboni isidingo sento efana nalezo umakhela amazinyo abushelelezi nalabo abanye abathu basuke bekufuna vele ubishile ba right makakhuluma ubishile khona uzophuma ukuhlakanipha wala mhlabeleka ukunabantu abahlambe befisa ukuthi uphuma ukuhlakanipha yabo so nje ngingazile ngane ngibonga ngani ba into eyayenza suka umzukulu kaKhalathela bethembe bethi inyanga ifile 10 ya kanti luthi sithile emafini umntaka amagidagida esibunjini njengengane suka kulungile bafethu ngicela ngitshela ingane hayi ngase yakhathazeka ngendlela yakhathazeka ngayo okay ngidluleke kuleyo ndaba ngisho ukuthi ke kunabantu kodwa futhi abakanjalo abaziyo ukuthi lento inkinga ke lento le nansi kuvuka lento emqondo nami inkinga ke lento yabona uma umuntu owusizo hayi kukancane uthola usizo wena uthola usizo kusho umuntu osizayo wena akakusizi uma umuntu nje usiza angazi mina ukuthi phela sabuye sabanemimoya yazi mawu nemimoya noma phela kungafani kodwa nje yethu khamba kulalela inhliziyo yomuntu ukuthi lo muntu unjani lo ngeke ahambe giya ngathi hayi ngeke agiye into hayi akafaka usizo lo afaka usizo yabo makuthiwa ukuthi hayi uzogiya lo ufuna ukugiya vele usizo lakhe lokugiya hayi qhalwa kakhulu lapho qhala tuzolo umuntu qhala tuzolo umuntu ufuna ukugiya lo ufuna azogiya ngayo yabona so kwenziwe into enjalo ke kuhambe kuhlolwa inhliziyo isitalo sikucingele ukuthi okay nami right lo hayi lo right lo ayimiyeke lo shiya la yabo abantu abanemoya ke bangatshela into eziningi ezenzeka kubo ezi strange ngoba ngithi abantu abanemoya imvama yabo ibona abavama ukuqaqa izinto egcekeni Thathi baqaqa izinto iphuza uqaqeka kubo phela ngoba manje ezaqaqeka kubo uzoziba yena ngabe inaka lezi zinto ngoba seku right kuye. Phuza uqaqeka lokho ebhizi yenza uqaqeke kwabanye yenza uqaqeke kwabanye. Enza kuthiwa hayi uyazenza nalento zakhe sedlozi kodwa asiboni ukuthi imenzelani. Asiboni nje thina buka senza ilutho ukuthi izinto ziyenzeka ababoni abantu. Zenziwa wena lezo zinto ababoni. Nawubona ngihamba kwesikhathi ukuthi wena wenza lezi zinto. Yabo uthi zenzeka. Bese bekupha nje inhliziyo yokumukela yonke into enzakalayo la empilweni amukele
umuke hlala ubuka uhlakaniphe phenduka incitha buchopho ukuhlupheka ukusokola kuphendulana incitha buchopho kube ukuthi incitha buchopho endaweni eholelayo noma incitha buchopho ephashile nje engathi ishuba incitha buchopho wayo yabo kodwa ke baningi abantu abafemhlabeni bengazange babonakala bangakanani asebedunyiswa yithi nje isizukulwane ukuthi wathi usibanibani ade ngikhuluma njengoPeter uvilakazi manje ngesikhathi sakhe sokuphila emhlabeni wayaziwa umndeni wakhe nje nakulo umndeni wakhe kodwa thina sizukulwane namhlanje eneminyaka yo75 76 years ashona thina sizukulwane siyamtakula sithi waba udokotela wokuqala omnyama siyamtakula sithi baze umfo kaMkhizo eSozethi baze bamlokhuza bahlanganisa into ukuthi nje kube nebhuku nje kukhulunywa ngaye uDu ukuthi ezola 3 khulunywa kune high school ngaye Vilakazi Street eSoweto eduma umhlaba wonke uye yabona khulunywa ngelecturer yokuqala emnyama eVetwatersrand eGoli uye uyabona isizukulwane ababephila naye cha ngiyabona nanto abaningi thola ukuthi ngesikhathi sakho kodwa isizukulwane sokhuluma sithi la khulu lolithuso lapha yabona la emhlabeni bokwazi nje basikhuluma nje nangabantu abafana noHector Peterson yabo namhlanje kodwa benzana ukuthi nje kuphela umuntu wayesibulala wababulala kuleyo mzabalazo loyo wababulala bezingane ezincane ngenacala bafa namhlanje siqhenya ngabo thi ukuthi bafa fela thina ukuthi singaphoqwa ngezinto ezithize babefuna usiphoqa ngazo ngaleso sikhathi nomlando uke washo uXamalala okwasho ngomunye unyaka etshela abelungu lapha eParliament ethi nina nafika ngonyaka othize nafike nenza ukuthi nifica abantu la nenza ukuthi wathi wamlando wathi lezo ncwadi ayibhalwanga yimi ayibhalwanga yimi lezo ncwadi umlando ngisho umlando nina nafe natshontsha nenza ukuthi Nxamalala baphume phethe fukasho mfudle imoro umgoqozo inkomo ezigulayo savolo sengelabantwana izwe lifile kwaZulu sikhule siboshwe sathombuluka phansi kwencefe abantu bavalele egoqweni lengulube emachubeni lagoqa lagoqisho ngololo kulungile mntaka mamzobe hayi kulungile azenzeke nje izinto zenzeke mntaka mamzobe kodwa asiyazi thina uhambo lwambile noluhambayo ayangikhulapho uma uthinta insizwa nje thinta insizwa kuba khona leyo nto nje singamaZulu phela noma singama-Afrika ke uDobo Africa busifica singamaZulu uyabona sinendlela yokuphila thima uthinta insizwa bese uyayithinta ngempela bese uyigitaza bese kuvuka ukuthi izalwa ubani ubuyise lo ngumshoyo yabona akekho umholi wezepolitiki okwazi ukutshela abelungu phibi phobo yes abatshele kweyikabhoqa akekho tshela abelungu wezikabhoqa phibi phobo bebelele kunje mhlaba bambala labo baholi eAfrika la eAfrika ababekwazi ukutshela ukuthi oneplayer bathi hey qiniswe lakho nami ngiyeke ngiqiniswe lami asuka ukusizwa bambi bangelide bafethi ukusizwa bambi bangelide sengiba political angiphume lapha epolitikini angiphume ukuthi manje into nayo mawukhuliswe ngayo ukuthi ima nokuphuma kuyo
ngoba ngakhuliswa ngayo khona ngakhulele ngandle impela kodwa ngakhuliswa ngayo ukuthi siyabola ke phela kanje yabola kwagcwala osomathuba bonke abantu baphenduka abaholi nomuntu ohlulwa ukuholwa nje umndeni wakhe kodwa umuholi umuntu obona ukuthi ohola umndeni wakhe ngamanga kodwa umuholi bona Nkosi yami lungile Ngonkani bayabaholi benjalo baphethe izibhamu bayadubula bayabulala kanjalo kuke abaholi bakithi labo bayabulala bayaqinya uvela ubone ukuthi hey siyeke lento uNkulunkulu yena uyibona ukuthi yenze njani ukuthi uyilungisa kanjani yabona wathi uncamalala wonke umuntu useyazi lapha ezweni wathi inkinga isuka nje kuthena wonke umuntu useyazi akekho umuntu ongazi wonke umuntu unolwazi manje inkinga enkulu leyo hey bafethu hayi vele sengingena epolitikini angime kancane ngihlehle ngihosha imfe ngihosha imfe sengibhibhilile ngafika la ngifike khona sesiyobona nangesikhathi esizayo ukuthi sixoxa sithini sibeka naphi sixoxa ngasiphi isihloko bese kuvuka ziphi endleleni kulungile ke bafethu niphile nje thanda imindeni yenu nithande bazali benu noma besethuneni ngeke ngikhumbule umfowethu madoda insizwa kababa madoda wezalweni yayithi mayisitheme mina ngumfokana obhonywa izinja zakwamazinyo enkehle kuze kubaleke uPipo kanjoko emdala kwaba usungeke usayenza lutho usiphiwe madoda umfoka baba isithi ngumfokana obhonywa mina suka usuyazi ukuthi ngeke usamenza lutho ngeke usamenza lutho ke manje useshilo ngeke usamenza lutho ngeke ngibakhumbule nje bafowethu mina mama futhi angazi ngimkhumbulelana uma ngikhumbula yena ngivele bese ngikhumbula yonke le yanto iyasihlukumezayo ngikhumbula yonke ngikhumbula untombi zamabhulukwe homnci mfoka baba madoda untombi zakwaZonke igumlana amaphenti ngoba nanti isokola kwala ngase lifikile lisachamule yatshatshaza lithi cha suka obaba bake bazali insizwa suka bathi uphapha ekhanda suka obaba bake bazali insizwa ke kodwa umhlaba ke awangaba nesihekithi umhlaba wangasithanda wangasithanda umhlaba wasenza namhlanje sesiqhamuka nje phakathi kwethu